bayokhetha kozameniko yakwazela ukufika oshanyanga uzolashwa ubani sila Emkhulekweni ababa uNxamalala baba uNxamalala nje bese chazile ubaba eke umfundisi uVusi Dube sasimila izwe livaliwe kuthiwa ku level 4 manje ku level 4 kwathiwa akunyakaze lutho ezweni ukuze kuzokhipha into kuboshwa inkunzi yamanxeba awu ngiyanesaba abantu baka ANC sengisaba ngisho imbala yini ngiyanesaba ngoba iANC we can never forget ukuthi yakwazi ukuthi khululwe lelizwe laseNingizimu Afrika ngicela kunikeze ihlombe amadlozi kaKhongolose amadlozi kaKhongolose awayifuni into eniyenza uniyenza umqabana maqabana nisanganiswa amathende nami nihleka into engahlekisi eke nihleka udoti nivuma into engafanele nabo nivume ngenxa yokuthi ke uzolala udleni uma uyiphikisa enganakho ngithola mina ngungizwe umlando kaMthuno I attend the case each and every month enkantolo ngaboshwa ngoba ngalwa ngathi mina ngeke kungengenani siphile siyokhomba siphi bazi ngalwa ngathi mina ayikhale eAfrika hey ngaboshwa uNxamalala sikhona bathini na bathi hayi UNgizwe yahlala bathi hayi UNgizwe yahlala bathi siyabonga yaphuma ejele ushoni na kusha abantu benu kusha abantu abaningi abathi abama ngoJune 16 bathi bakhulumela intsha eyafa ngo1976 kodwa bebenqaba free education eyalonto ubaba uZuma ukhuluma abantu abathatha umnotho bawufake ezandleni zabelungu abalungu akekho umuntu omnyama waziyo ukuthi aqhamuka ama cornflakes awushebe uNkulunkulu wami where are the cornflakes are born ngithi mina njengoba ngimlapha nje kanza kwethu sizokhulekela ibuzo yamanxeba ugejehlekisa uJacob Zuma ukuthi angalokothi abuyele ejele futhi vele ngiboshiwe mina ngizahamba iqala ngeke ngiboshwe kabili vele nje seokwami sekulule sekubuye phakathi nithi ngeke ngivume noNxamalala abanye bathi hawu president wamabhinqo ngaboshwa kanjalo labafazi abahle kangaka nithi mina what are you saying you mean I must live for sex I really got it oh ngibone nawe ingane nithi they will be proud when the father die for them and fight for them for their future usizana ukuhlala ubalise umfazi ngoba ngelinye ilanga ngiyohlala ngiphatha ikhandlela amadoda ekhwela umngami ngoba nakho ngithi mina ngisaba ukufa ukuthi ngifele izwe lami ngifele iqiniso ukuze izizukulwane ngezizukulwane zisale ibusa ayeke emsholoze ayeke ngeke boshwe uNxamalala ngeke okugcina ke kanza kwethu ngiyabonga ukubona abaholi babefundisi ngicela uku-acknowledge abaholi babefundisi ngoba isesontweni la ngiyababonga kakhulu futhi ngiyabonga la umfundisi uDube mkwethu ukuthi ube khona lapha neyonke ukudidiyelwe nezangoma uyabona nje Miss Masala nje mnandi kabi lapha uPriano nje ngiphinda ngibonge umama engimbonayo kaKhongolose abanye ngababona ngabangcolele ufaka ibuka kodwa ngiyambona uNomagugu futhi akaze ngimuzwe khuluma ebheke eceleni. But now I may not see anything, but I can see the woman on top. Ngiyakwazi ukumbona uMagugu mangithi nje okay ngiyambona. Iqiniso lithi ke Khongolose ngenza wethu ninikeza ithuba lokugcina kulonyaka. Ngishalwe yini upresident wamabhinqa. If you can't fix the mess of the NC, njengoba nenzile manje yaqhubeka netrend eniyenzile umama uZandile Gumede bashaya behlele ekhaya. Hayisuka madoda. Ayeye uZandile Gumede ayeye. Hey, yabaphakaza bashaya ngempama ihlele endlini buku TV. Namanje you need to carry on with the trend. Niyonqoba ngoba amadlozi enu ayakwazi ukuthi izwe liphathwa kanjani. Ngakho ke manje lokho bye valelisana ezweni lonyaka wenu ogcina bese nikhipha le nunu yekhala edalisa izinja phansi ngosirili maphosa phansi phansi ngosirili maphosa phansi hamba sirili hamba awu madoda izalobani sizwa ka Fraser nganza kwethu
ngidinga ukuyazi lensizwa lesithole simithi ekhaya yonikaze lensizwa kuthiwa Arthur Fraser Arthur Fraser noma Arthur Fraser ngibonile nje ukuthi isingisi athi mina ngajabula lensizwa iyenza okwenza ngoba bathi what goes around comes around but the karma will catch you. He arrested our freedom fighter Jacob Zuma and he remained silent for 4 days until I took over as the president of the country.